bengavota kangakanani abantu abathi bavotela uMenzi. Hayi mfowethu ngabeka imali ngeke awine lapho uMenzi. Khohlwa. Khohlwa mfowethu ngeke awine. Kungeyona iLadies House. Mina ngiyisukeli mfowethu akusiyo mfowethu. Akuyona. Akuyona mfowethu. Ayakuyona mfowethu. Akuyona mfowethu ngiyaphika lapho. Cha akuyona mfowethu. Kodwa ngisho bengavota kangakanani abantu bavotela uMenzi. Ngeke adabule lapho. Ngisho usuthanda Mgibe ngeke impela futhi ngeke idabule. Khohlwa. Hayi kodwa mfowethu into right ukuphuma kulezi zinto zama competition ngoba vele njengamanje la bungayikhethele ukuthi ufuna ukungena noma cha. Ubungena ngokuthanda kwabantu. Sekuyothi namhla bethi bayathanda ngikuveze ukuthi yenzani kunabantu abakhala ngokuthi hayi bafowethu ayakudle ngisho ukudla asazi manje yini yabona lapha nama ngiyazi into engizoyikhuluma ngiyimina nje Mgibe ngivotile ngempela ngemali ebiphuma kimi hayi kodwa manje sengiyoze ngigcine ngiyisola nami nje kanjani manje ngisola kanjani abantu bevotela mina so ukuze ngiphume kule nkinga ngicela ukuthi hayi ngonyaka ozayo nakulowo nje abenza abantu ukudelisa inhliziyo zabo ukuthi sesidelisa inhliziyo impela ukuthi asikholo ukuthi akawinanga abaqhubeke bevotela uMenzi